Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usukla manqamu ke kubalandeli bamaskandi lana ngibala abalandeli Mthandeni kanye Khuzani okuyibona ababe nengoma ezingena lapha kuKhozi FM ku Song of the Year okunamhlanje ke sinqamula unyaka singena kunyaka omusha. Noma yipi ingoma ezongena ihlukanisa unyaka iyobe ivotelwe kakhulu ukunenye, kodwa lokhu akushintshi engangikubekile ekuqaleni. Umusic unama seasons, kufana nakwi-business. Kukhona isikhathi sokuthi kube dry, kukhona futhi isikhathi sokuthi konke kuhamba kahle. Kuyenzeka enye artist ngomunye unyaka ibe phezulu, enye ilandele kushintshane kanjalo. Lokho ke sokuxoxa ngelinye ilanga. Kunombuzo enginawo la obheke kubalandeli bakaMaskandi. Ngiyazi abanye bazothi ukhuluma indaba zamaskandi uhlanganaphi. uMaskandi umusic ojabulelwa abantu abahlukahlukene. So lana ke endabeni iye support ngifisa ukwazi ngoba into engiyibonile angiqali futhi ukuyibona ukuthi kuloyo mkhakha kuba nabantu abafika ku social media besupporta laba abangabaculi abaphezulu kodwa benenhlamba phakathi. Bengifisa ukwazi ukuthi mawumunye owenza lokhu kumsiza kuphi lona oyi-artist, because ngiyazi ukuthi ukuba nama-followers amaningi ikhona indawo la kusiza khona. Kukhona futhi ney'nkampani ezithi zibuka leyo artist zihalela ukusebenza nayo ngendlela ehlukene, kanye nabanye baba nama-followers ku-social media amaningi. Mawubheka kukhona ohalela ukusebenza nomunye wabo efica kuno-50 comments wey'nhlamba, ifike leyo khampani ithini, mhlawumbe icabanga ukuthi manginika lo ukuthi enze lokhu shuthi ukhuluma nalabantu. Bengifisa ukwazi nje kothuka inhlamba nothuka nabanye egameni le-support ye-artist ayithandayo ukuthi ke lokhu mayekubheka yena kunomthelela omuhle noma kunomthelela omubi. Yonke ke into iba nobuhle babo. Kukhona ophawule ngokuthi ubuqhawe bami uqhawe lami ikhona okubabeke phezulu, ibona futhi okwenze amagama abo ahluka kuMaskandi. Singakubala ke lokhu ngisenze nama-examples ngendlela ehlukile masizokhuluma ngo-entertainment industry or music industry, kodwa manje nayi inkinga or nayi into engizama ukuyi-understand okwamanje. Ngizoma la kwinhlamba ukuze ngizwe kahle, ngoba okokuqala inhlamba ayisiyitholi into ofuna ukuyisho masuthuke inhlamba. Okwesibili, i-artist lena oyisapothayo noma uyiphelezela ngenhlamba angazi ukuthi yona isizakala kanjani. Mhlampe-ke into esingayazi lento yokuthi kuney'nduku imidlalo eyenziwa wobhuti nomalume. Lokho sekuqondene nobunsizwa nasendaweni lapho okuvumeleke khona izinto engathi hlampe iyathuka inhlamba lapho. Leyo environment leyo iyavumelana nenhlamba. Kodwa la ku-social media uze as i-artist bani, uze ngengoma, uze ngebhizinisi. Uma usufaka inhlamba ingena kanjani? Ngizojabula mangakwazi ukuthola impendulo yalana ukuze mhlampe nami ngidlulisele kwabanye ngithi hayi ningakhathazeki ngoba vele lokhu yindlela okwenziwa ngayo. Mawucabanga inhlamba lena imsiza kuphi or i-impactful kanjani, because akekho o-understandayo ukuthi uthini mawusuthuka inhlamba. Kwi-Song of the Year sesiyozwa ngalo ukhozi ukuthi iyiphi ethole amavoti amaningi. Ningene kahle kunyaka omusha, iy'fiso eniyifisayo niyithathe niye nazo kumdali mase niyenza ukuze uzophela omunye unyaka kukhona okubili noma okuthathu okwenzile. Ngiyabonga nami i-support engiyithola la ku-YouTube. Mina eyami i-support la ku-YouTube icacile, ufike ubuke ividiyo ngoba uyithanda mase uyayilike, and u-YouTube useyobuka ukuthi lama video or le video ibuka abantu abangaki mase yangipha lokho angipha khona. Lokhu ke ngingakwazi ukuthi kulaba ke
bamaskandi sibathandayo. Uma sesifika ngale thina silwe ngenhlamba nakuba kwesinye isikhathi ezinye izinto zaku-social media angeke uziqonde ngoba kungenzeka ukuthi kulabantu abangasoze bahlangana, kulabantu abangazani nento abayilelayo ayikho ngoba ingoma enye izoba nkulu ngesinye isikhathi kwenzeka enye i-artist yenze kangcono ukunenye. Into eyenzeka kusuka kudala ngisho ey'ngane mayifunda kwakwenzeka osekujwayelekile ukuthi uhlezi number 1 eklasini aphume number 3 ngoba amamaki akhe engamvumelanga kuleyo term. Kodwa lapha-ke ngoba sikhuluma ngo-music, sikhuluma ngama-artist kakhulu ngoba uma eseku-social media usuke esephosta lokhu akufakayo ku-social media mase kuba kuyanda-ke inhlamba. Ngiyakubona lo othi mina ngithanda uMthandeni because of 1 2 3, ngithanda uKhuzani because of 1 2 3. Yinto nami engithi ngiyifunda ngisho. Lo othuka nabanye abalwa nabanye bazuzane futhi bayisiza kanjani i-artist yona qho. Ngiyabonga-ke nami nge-support. Uma ngifunda ama-comments ngicabanga ukuthi ngizobe sengilithola ulwazi nomsuka wenhlamba le ebhizwe ngayo ku-social media, mhlampe yingxenye ye-support yalama-artist ukuthi ayibalimazi yini ngoba yonke into inobuhle nobubi bayo, ukuthi uma isethola iy'nhlamba akulimazi yini i-image yakhe as a-artist. Ngiyabonga, angiqedi, bye.